Once the day bathi guilty, wayongena lapha for the rest of your life usejele. Why I'm saying this, mawuphumile ejele, kusho ukuthi ijele mawuphakathi kwalo lakudestroy. Although like you may feel ukuthi wena and like in example, like njengoba nginokusho ukuthi it's by the grace of God ezingisindisile, uyathola, lingisindisile, zingisindisile, zangigcina ngiphilile ngaze ngaphuma. But izinto ozibonayo ejele zenzeka ziya reflect mase sewungaphandle, ubuhlungu obube khona mawubona kushayeka umuntu or kushona umuntu, leyo nto ayisuki. But manje i-youth yamanje, kwenzakalani na Chris, le bathi ama 2000 mabesho ne, the minute sikhuluma only the negative part yejele, ngathi senza ukuthi wozane ejele. They Uyathola? Become excited. Yes, it's like bafuna bana that thing ukuthi if ever mawuphuma ejele, like uyiclever, mawuphuma ejele kumele siye banalento yokutesta a bitter fruit of time. Banayo lonto ukuthi nathi sifuna ukuyizwa this thing, siphikisane size sifuna ukuquotelana iscripture. Why iphuma lonto le? Sifundisana ini? No, I don't think okunye ukuphikisa ikhona. I understand le ukuphikisana, but there's time where we're discussing it. Fixhaven connects you with trusted plumbers, electricians, cleaners, and more right when you need them. Simply download the app, find reliable professionals near you, and get the job done right at the first time. And if you are a skilled professional looking for work, download Fix7 Pro on the app stores, use the code CHRIS26 for a discount, and start getting jobs today. Go to the description and find their link there or on our first comment. Welcome to the Dobe Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show. Otherwise, on sound and camera, as usual, I got my man James, and on my right, I got my man Ganda. Do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership. Yeah. You can donate our details shown after the disclaimer. And also that money goes to kids who don't have shoes and those families who don't have food. So, and also help the podcast. So thank you so much to those who are doing that. We highly appreciate it. Thank you, thank you, thank you so much. May the Lord bless, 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 and bless. Otherwise, Ganda, are we on grace? We are on grace, we are on grace, ixesha likaYesu. Ixesha likaYesu. Yeah. Amen. Amen. Hayi, siyabulela, siyabulela mntakwethu. I'm with my brother here, kade agcina ukuzwa kodwa namhlanje uzile. If you remember his story, uke waye eprison, waphuma eprison, then he changed his life, and I think we did part one only, ekanda. Part Part one. 3 till 2, part 3. Oh. But still angithi sa sayikha, yes, but And my brother is very nice ukunibona, like sikubona uyayisebenzela. I pass where you work most of the time, uyayisebenzela, then it shows ukuthi now like i-crime ayisekho nasengqondweni. Yeah, my brother, into engakutshela yona nje nede ukuthi mawuye wavumela uNkulunkulu empilweni yakho ukuthi athathe indawo, shuthi ungasebenzisi ukuhlakanipha kwakho, kepha uyekele nje yena ukuthi aleade indlela, then kula khona uzobona khona the wonders nothando lakaNkulunkulu ukuthi lungakanani phakathi komuntu, uyathola? Man, that's amazing. And shout out to where you work, lapha egarage. Siyafika laphana sizothenga, and shout out to your manager. People are nice. So shout out to them. Is konje yini kanti, Sasol or Engine? Engine. Engine Garage, when you go to China Mall, that Engine Garage. So like we wanna thank them. Like they are nice every time when we come, they treat us nice and they watch the show. So yeah, shout out to them also. Nokudla kwakhona, we come and buy food. And the, yeah, the service is nice. So yeah, the workers are friendly. So yeah, so Thanda shout out to masamusa khona. Yeah, masamusa ne? Are the best. Ilento. Oh, ngale Garage. Samusa. Hayi, nokuzama ukuthenga ngoba mafika ukuthi Awafani nabantu. Oh, yeah, igarage yamasamusi laphana kimi ngiphethe i-rap angithi. Yeah, ngithanda yazi hey, into esengiyithanda manje is yini leya chocolate. Oh, Death by Chocolate. Le nenzayo lapha yini, what is it? Yeah. Is a cake or what? Yeah, i-Death by Chocolate. No, like we i-sponsorwa ngithi famous brand. Oh. Yes, i-brand, i-famous Oh, brand. that thing is nice. So yeah, it's nice. Death by Chocolate mele ukuyizame ndoda. Kahle kahle mara mele uyithengele usisters, yabona. Yeah. Yeah. Shaw sisters nje ngayo nje Yeah, mina uzowuzwa mina mina umoya. ngiyayidlela nje. Mina ngiyayidlela. Yeah, the pizza nayo i-rap engiyithanda kakhulu. Yeah, no, but my brother, yeah, shout out to them. So yeah, let's get to what are we talking about today? Because there's a lot. Izinto esingazithintanga. But I have one question before we get into it. Okay. Do you think ijele in a stigma? And is it can it find a way ukuthi ikubuyise even when you're trying to be a good person? Yeah, yabona, to be honest wena Chris, akusho ukuthi mangabe sowuphumile awusaboshwanga. Usually like we believe ukuthi mase sowungaphandle, yes, awusaboshwanga. Ijele iphathe ebhlungu ngejele ukuthi once the day bathi guilty, wayongena lapha, for the rest of your life usejele. Why I'm saying this, mawuphumile ejele kusho ukuthi ijele mawuphakathi kwalo lakudestroy. Although like you may feel ukuthi wena and like in example, like njengoba nginokusho ukuthi it's by the grace of God ezingisindisile, uyathola, lingisindisile, zingisindisile, zangigcina ngiphilile ngaze ngaphuma. But izinto ozibonayo ejele zenzeka ziya reflect mase sowungaphandle, ubuhlungu obube khona mawubona kushayeka umuntu or kushona umuntu, leyo nto ayisuki. That's why usually nginokuthi mangikhuluma ngithi abantu banokubulala abantu bathi bona bayogeza for ukuthi lo muntu loyo uzoba free. Angeke ube free for the rest of your life, uyozushone nawe ungene egodini. Umuntu wena Chris ungambulala esigangeni ni2, but ihlahla zikubhekile, ihlahla zicula the same song, whereby wena ubona kuumoya kanti ihlahla they are sending a message ukuthi umbulele. Umbulele wena, you'll take it as just ihlahla, umoya. That's why wena Chris umuntu noma make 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 shonile angeke ahlala ngatholakali, uhamba hamba tholakale. Why Chris? Umuntu akafani nembuzi, akafani nezinkukhu. The message abantu bakubo bazoyithola ukuthi ngishonile, ngisendaweni so or ngifuneni, uyathola. So like ijele phakathi izinto esizibonayo ezibhlungu nezenzakalayo, uyaphuma, yes, like uthi u free physically, but psychologically you are not. Unokuzithola ebusuku kini ulele, uzithola ulele lapha, but uzithola uphaphama, uvuka, uthuka, uvuka. Why? Because of like unokuthi ulele uzibone usesephakathi lapha, ubona amanye amasini maweyenzeka, amanye akuthuse, uzithola uvuka. It's then kula khona uthi shit, sengaphandle man, eish, tsayila soyahamba mhlawumbe uyophuza amanzi, uyabuya futhi uzozama ukulala. So ibhlungu ijele, Chris. Brother, I wanna say, I will be asking questions because I want people to, those who are new to the channel, maybe they never seen your episode. No stress. So I want us to also touch back and go forward, touch back, so someone will be on the loop. I also want to ask, you were arrested because someone said you raped her. Chris. And I want to know now, maybe you moved on and you have a person. The triggers. Okay. I want maybe you can just take us a bit forward. Yeah, the traumas. Yeah, now you have someone you have to you have someone you're staying with. They quite yeah, just take me there. Yeah, like Chris, ngizoba honest kuwe. I have nobody whom I'm staying with. Like if ever you still remember, got married when I came out, trying like ukuba nefamily nami. But kunzima. Yazi ejele wena Chris, ngizokutshela something. Some yezinye izinto ejele zi right ngane ejele kunama psychologist. Whereby if ever makuna something mhlambe yenzakalayo kuwe, uthola i-chance ukuthi special la bengikhona ekutama, you write a letter, a note ukuthi ufuna ukuyobona i-psychologist. So ngaphandle there's no psychologist. If ever you have a problem, mangizochamuka wena maybe as my friend or somebody whom like engithi uclose nami, ngizokutshela ngeproblem yami, I'm afraid at the same time ukuthi you may tell others, or I'm afraid ukuthi ngelinye ilanga sothi mina nawe masicabane, then ungithuke ngayo. So like akukho as easy as nami bengicabanga ukuthi kuzoba ngakhona. Like yazi into engiyifundile la ngaphandle, it's one thing, abantu bathi tell the truth, but when the truth comes, they turn against you. So that's why at times like iqiniso olukhulumayo ebantwini, you have to check it, because of unokuthi ukhuluma iqiniso, then umuntu avume nawe athi ya, but at the same time ikuchange yonke into. Uyathola, ngizokwenzela i practical example ye this. You find somebody, your girlfriend maybe, like icherry uyayithanda, uyichamile, ayiba mnandi, uyayishela, iyakufaka. Then you are trying to make things easy ukuthi hey son, konje last time ngike ngavela ku broadcast lapha ku Chris, anga found out ukuthi bengisejele. Let me be a civilized person in a way ukuthi thi ngimtshele, thi ngishare the story. After sharing the story involving i rape case, eish, life ya change. Yabona, i change to the extent ukuthi uzithole uyi-one futhi, uyabona. So like that's why esikhathini esiningi siyaphila, uyabona, although you wish ukuthi ngelinye ilanga you must have somebody whom you'll share your life with, but ifanele wenzeni? Fanele ukhuluma manga, ngoba uma ukhuluma iqiniso, iqiniso lichange izinto. Then kumele uthini? Uyabona ukuthi kunzima. That's why ngithi at times mawuthi uphumile, yes, uphumile, but ijele likuwe, uphila nalo. Izinto ozenzayo, kunezinto ezenzakala elifini yakhe ezikureminder back to la wena uqhamuka khona, or even nabantu, community at large. Angeke uhlale, angeke uthandwe wonke umuntu, awusimali. Khona abanye ngama mistake nyana amancane mhlambe niwayenzayo along the way, uthola umuntu sekakhulume otherwise, uyabona. So that's why wena Chris, most of the time masikhuluma kuma youngsters sithi dlalela fair nezinto ezizokufaka edanyana, yabona. Yena ucabanga ukuthi okay, ngoba ngisesenabazali ngizoya edanyana, then ngizobuya. Yes, uzobuya, but ilife yakho izoba njani? Uyathola? The part of you iyabuya, the part of you ayibuyi. Chris, that's why bengikwenzela example, like mawunga notice, bheka one thing, amasotsha mawe empini, labantu abababulalayo, uzuthi amasotsha ayabuya, sewabuya emakhaya, ayabuya abe abantu abanormal kahle, or most baba nabo ma psychological problem. Then don't you think in your marriage you are a problem? Not in my marriage, but shuthi yabona lento yenzakele asithe life yami, ubheka yonke into wena Chris, ku marriage yakho or kumuntu ozwana nayo, i red light wena soyayazi, wazi izinto obongazazi. Mawubona kune red flag wena ikwenza ngenye indlela. Shuthi Shuthi awuthathi izinto as a normal person. Uyangizwa ngithini? I-red flag kuwe wena icabangisa ezinye izinto eziningi. To the extent ukuthi samele uhlale mhlambe nocherry yakho or umfazi wakho ukhulume naye, wena ucabanga ukubaleka. Uthi ha la mina ngithi angifuni ukuphinde ngibuyele le. So then the only way kuze kungakayenzeki into eningi awusolve, but the only indlela oyibona ukuthi iba safe for wena to run. It's to run away. So then uzoakha kanjani umuzi, uzoba kanjani wena nefamily? And mawungabheka futhi these days ne, impilo sengenye indlela, sekuphilwa ngenye indlela. Umuntu mawuzwana naye like ngathi uthando selusikasi, umuntu makeze life yakho ubheke ukuthi yena uzoprofita ngani, uzogaina ini. Uyayithola? Khumbula one thing, if ever ngizokutshela ukuthi ah, mina ngiphuma edanyana, first thing ezayo yazi yini? Ukuthi tsho lo muntu uphuma edanyana, kusho ukuthi angeke asebenze mos lo muntu, so uzongisupporta ngani? Shuthi lo muntu uzobuyela ayophanda. Uyayithola ukuthi njani? Shuthi uzobuyela uyophanda. So nomntana abantu akabi right. Uyathola? Shuthi noma kungaba ne-commitment kanjani, but yena izinto makezenza izinto uya shuthi uyasave wena ungazi imali, izinto ezisharp yini, usavela ukuthi at any time wena kungayenzakala noma ngabe yini kuwe, then angakuluza, then mara kumele angaphazamiseke naye empilweni. Like start Yes. Afresh. Uyabona? So like ijele wena Chris, ngisasho namanje, zange laba right and angeke libe right. But manje i-youth yamanje kwenzakalani wena Chris? Le bathi ama 2000 mabesho ne, the minute sikhuluma only the negative part yejele, ngathi senza ukuthi wozane ejele. They Uyathola? become excited. Yes, it's like bafuna bana that thing ukuthi if ever mawuphuma ejele, like uyi-clever, mawuphuma ejele kumele siye banalento yokutesta a bitter fruit of time. Banayo lonto ukuthi nathi sifuna ukuyizwa this thing. So that's why at times kunokuthi if thina sifuna ukuba namaqiniso, kumele sikhulume namaqiniso. Akusizo zonke izinto ezimbi ezenzakalayo ejele. Ejele sinamaphoyisa aphethe ijele. Ubuhle ababenzayo kithi labantu siyakhuluma ngabo. Uke wazwa abakhuluma ngamaphoyisa ukuthi amaphoyisa asiprotectile, asenzani? Never. But you only hear about ama-26, ama-gang ne. And ngizokutshela something, the problem nayi ke, most of the problem ekhona, you know ukuthi mawuphuma ejele ukhona manje, mawubheka awubheki, ubheka nje nethi South Africa at large, sinamasonto Chris ayenzani, sine president ye country yenzani Chris, sinamaphoyisa, sinamanesi. Like i-life unokuthi mawuyibheka, uthi mawubheka yonke into i-gangsterism, yonke into eyenzakala i-gangsterism. Uyayithola? Today uthola ama-church, they turn and bathatha this thing ukuthi bayalwa bona bodwa. Uzomfundisa kutshela ukuthi lesonto leli lingcono kunaleliya. Is it scripture sisifundisa lokho? Khona manje sinabo ungawuthi ungathi mawumamele ne, khona umuntu ozovela kutshela ukuthi hayi, ZCC iyabheda, omunye akutshela ukuthi hayi, Shembe, hayi hayi. Uyathola omunye akuthi hayi, IPCC, hayi, labantu laba bakhonza uSathane. Uthi uyamamela nanka amaRoma bathi hayi, laba babhizi nabafana laba bekho right. Uyayithola lonto le? And then ukhohlwe one thing ukuthi lamasonto lanka communities angakanani na. Then iBhayibheli elisifundayo sithi liyasivumela na ukuthi sibajaje? Khona manje bengibhekele la bible bolibeke laphayana, ngivule uMark chapter 2 verse 16 to 17, 18 mawuya le. Shuthi yazi, mawufunda that scripture lesengisifundile, njengoba ngila kuyo nje, mangifunda lesa scripture lesana sikhuluma ngoJesu la khona, ngathi bekadla nama tax collectors. Ya, ngathi bekama tax collectors. So ama priest or ama Pharisee, ama priest or ama Pharisee a-questiona lonto leyo ukuthi abheka lo udla kanjani labantu laba, ngoba labantu laba bayizoni, uyathola? Then ngenhlanhla ngathi uye wabezwa, uyabona, make phendula yena uJesu uthini? Uthi, "Mina ngizelanga abantu abaholi, vele ngizele zona igebengu," uyangithola? Vele ngizele bona abantu abangcolile, because of ngizokutshela something, angeke uthi wena ufundisa abantu nga something, then uye emuntwini oyaziyo leyo nto ukuyenza kahle. Kumele uye kulo ongayazi, kuze abantu bazokhona ukuproveka, ukuprovekeka ukuthi ufike kulo muntu lento angayazi, of which ufike kuye umuntu igospel angayazi total, wena wamfundisa, uphila yona. Khona manje we've got the president, angithi uCyril Ramaphosa. Yazi uCyril make ngena esikhundleni, bebathini? Bebashaya izandla bathi, "The dawn." What is the dawn? Yini the dawn? The new dawn. But yes, the new dawn after Zuma. What is the new dawn? Yini meaning ye new dawn, bro? Hamba ubheka meaning ye new dawn, i-meaning ye new dawn na, bro. Mangizokutshela, shuthi yibhoza yama mafia. So why you call your president like that? Usitshelani? Yeah, and then naye yavuma the new dawn. Bheka iSouth Africa, bheka i-country yethu, kwenzakalani? It's the new dawn. It's the new dawn. I-new dawn yenzani, mfethu? Kwenzakalani? My take on your president, I was like, the red flag that I had, no president back then was like, people, they were saying he's a businessman, so he's not gonna steal. So I was like, what kind of a president do have a side hustle? Uyabona? I questioned that. I was like, a president have a side hustle. That means he was not going to focus on to grow the country. If they tell him all the McDonald's are on fire, how do you expect this man to focus on the country? Because he got a side hustle. He have to, like, if this thing goes wrong, ama abasebenzi be-strike, abenza everything. This guy have to shift the focus, goes to his business and take care of his business. And it's fair. Yes, okay, ibheke manje, sinabafundisi ba own ama business, mfethu. Wa umfundisi mela own ibusiness? What is the problem about that? Let me tell you a problem. Ayikho, yabona, ibusiness ne wena, bro, ihamba namanye ama element. Ibusiness ihamba nama element ukuthi at some point imele ibusiness ayifuni umuntu o bathini, o weak. Ifuna ayifuni umuntu o weak or umuntu onalenhliziyo le yesonto. At some point kumele uthathe ama the hard decisions azobenefita ibusiness yakho. So umfundisi lapho uzokwenza kanje, ngoba umfundisi kumele asize i-community. So uma kufika isikhathi sokuthi kumele acoshe abantu, uzobacosha. Eish, that one is deep then. Then uzobacosha na, ngoba ibhizinisi yakhe? Like, asithi angabi na something. If uba na something, akayekele, akacasha abantu abazodila na that thing. And esikhathini esibhaya, mangizokutshela ezinye izinto, thina we are Africans, angithi? Zibuza iquestion, why in the olden days abantu bakhone ukukhula baze bafika kubo ma 100 years? Why not today? Abantu bathi they are believers, but they don't reach. It's because of ukuthi somewhere, somehow kunezinto eziwrong esizenzayo, esingazenzi right. These days it's all about money, and lezi zinto engikutshela zona, mongafunda ku few, ku rare ukuthi uthola abafundisi make preacher a kusho ukuthi kube leyo Sunday leyo a preach ngerevolution. Most bazokuquota i-scripture zabo lezi ezizoyenza kube mnandi. Siphila komunye umhlaba, mfethu. I-revelation iyakutshela ukuthi kuzoba nesikhathi la khona abantu abazobamba imali kumele babe nama-signs. Uyangithola? Kumanje imali bathi abantu bazosebenzisa iy'namba. Don't you think ukuthi i-bank card is part of those numbers in a civilized way? Uyayithola lonto leyo? So ezinye izinto, wena mfethu, mina alikho, ngizokutshela something. Yazi ijele libhlungu mara limnandi when it comes to the word of God. Akunama shortcut. Although manje angeke ngikhona ukuquotela i-scripture ngoba ngizange ngazibeka nje ekhanda. Mina ngilifundile, icabanga, for fucking for 11 years ngokufundela iBhayibheli from Genesis to Revelation. Bheka, one thing eyayenzeka emhlabeni, abantu abamnyama bathathela izwe, baqhamuke ngeBhayibheli, baqhamuke ngeBhayibheli, bathi baba blind, not knowing how powerful God is. Bafundisa abantu bakaNkuluNkulu ngezwi lakaNkuluNkulu, bona bathi bayaroba. So isizwe sakaNkuluNkulu, they become powerful manje. That's why kumanje mawungabheka, mangabe indaba uyazilandela eLondon, when you preach the word, bakutshela ukuthi ungasitsheli lokho. When mase sekuphuma manje ama security, they tell you ukuthi uJesu, he was a black man. There's nobody now want to entertain indaba zeBhayibheli. Uyayithola lonto leyo? That's why sometimes nokutshela abantu ngithi singakhohlisana or singaphikisana nga everything, mina ngiphikisani nge the word, ngeBhayibheli angiphikisani ngalo. Why? Because of iBhayibheli, wena bro wami, la ncwadi ungayideleli, la ncwadi iphethe impilo yakho. So but la ncwadi leyana mele uyifunde for ukuyi-understand, ungayifundi for ukufuna ukwenza umkhonyovu wakho ebantwini. Uyathola? Kumanje sinamasonto more than angazi ngakhi. Is it khona amasonto alandela i-10 commandment? That's why my aim is ukuthi akumelanga thina as or enhle kama Christian or Islamic sijajane. Uke wabona wena ama Muslim ajaja amanye ama Muslim, baphikisana ngeQuran? It's a question. Uke wababona? No. You'll never see them. Why? Because of that book, they respect it. So why thina ama Christians siphikisana ngayo the holy book, siphikisane size sifuna ukuquotelana iscripture? Why? Iphuma phi lonto le? Sifundisana ini? No, I don't think okunye ukuphikisa ikhona. I understand le ukuphikisana, but there's time where we're discussing it. It's like Uganda, maybe kunevesi ayifunda, i-interpretation yakhona is wrong and mina mhlambe eyami is right. So I have a right to sit down noGanda and have that conversation, and maybe Ganda, at the end of the day, Ganda will say, "Hey Chris, yazi, you're right, man, I read it wrong la." I think in that manner. Mina lento ubhuti ayishoyo, I've asked this question before ukuthi why as Christians, for me it's almost the same thing I show ukuthi as Christians I feel like we should be speaking one language. Lokhu kuphikisana lokho akenzeki ngale way ichaza ngakhona. Kuyaliwa, baba. Everyone wants to, lo munye ufuna ukusho ukuthi yena ufuna ukubonisa ukuthi ulazi kangcono ukudlula lo or akazi or like kuningi nje okuhlangahlangene. No, But my question is, why vele singakhulumi language yona? Why singazwani? I think the intention behind when you sit down and discussing this Bible is like, I want to prove that I'm better than you, ngama verse. Then the intentions. If mina ngithi I want to sit down noGanda and I want to prove Uganda that, hey, listen, I'm good with this, and when I don't know this. But if the intention is, let's sit down, I'm willing to learn and I'm willing to teach him something. I think there's in that manner Is a good discussion. Yes, why uJesu bambulele? Ngibuyela back to into yasejele negangsterism. Njengoba ngithi mina kuwe, iSouth Africa as a whole, impilo the way iphilwa ngakhona, iphilwa isigangsterism. Why kunama group ngama group eSouth Africa? Ngizokubalela ukucala, kunama politicians, kunalaba abanye bazokutshela ukhethi. Ngicalele ngama politician. Ama politicians aphila wodwa, aya understandana wona wodwa. Wena u down the drain, abanandaba nawe. Kunalabantu ebathi ama middle class, ababona bona ngathi bangcono kunabanye, baphila nabo bona bodwa, ba understandana bona bodwa. Uyayithola lonto leyo? Kunalaba bathi the last ones, the poor ones, nabo baphila ngendlela yabo, ba understandana bona bodwa. Uyayithola? Okay, bheka uJesu ukuthi ufa kanjani. uJesu, abantu aba bayamplanela, ama high priest, shuthi abantu abamplanela ukuthi kumele abulawe abantu abakhulu. So according to mina or research yami, mangibheka igangsterism, the minute abantu abayi2 or abayi3 bahlangana ngeinto ezi-wrong, it's a gangsterism, because of bahlangane kaso bafuna ukwenzani? Ukuzwisa abanye abantu ubuhlungu. Uyayithola ukuthi ngibeka kanjani? So like uma ungathi wena uyalandelela kahle, uJesu uplanelwa ama high priest. Then njengoba bamplanela, basebenzisa lento bayisebenzisa kithi sesisonke, imali, for ukuphazamisa abani? Umfundi wakhe lo ahamba naye. Angithi lo wathini? Wathi, "Ngizomhaka ngemcabuzo emele nazi ukuthi uye." Abambhadala? Ngibuza question, abambhadala? Well, but at the end of the day, he killed himself, right? Yes. Why bheka, wenze into, the source of evil bathi imali. Bheka ipolitics yethu, bheke, bheka la ekhaya kwenzakalani manje. Like it's all about money, money, money. Abantu bayafa, Chris. eSouth Africa kunzima. That's why according to mina, wena mfethu, into engizokutshela ni one, angeke ufune ukuthi endlini kube right mara ubaba angekho right or umama angekho right. Abantu abayenza ukuthi ikhaya libe right, abantwana babe right, ubaba nomama. Uyathola? So like abafundisi or iSouth Africa at large, mayingathandazela nje uRamaphosa ukuthi yena self avume ukuthi yena akasi new dawn, because of ngokuvuma kwakhe ukuthi unew dawn usifakele enye into. Uvumile ukuthi yena uyi kingpin, uyophetha ama mafia. Beba celebrate all the members, the new dawn. And ngizokutshela something, that's why ubona lezi zinto ngizimixa even neChristianity, ukuthi shuthi ngikhombisa lapha, ngikhombise ngapha. Bheke bonke labantu laba bathi beba bonke, angithi balwela inkululeko, mara sebabonke abazwani namhlanje. Why? Bathi balwela abantu, balwela iSouth Africa, mara bonke abazwani. That's why ngithi mina abantu kumele bayekele ukukhomba iZCC. iZCC nama member amaningi, ne? So then wena mawuchamuka, Chris, uye eZCC nga whatever wena ufuna ukuyi-achieve. So mawungasayi achieve, then uyabuya wena uthi it's a devil worshippers. Then usho ukuthini? But is it wrong if I see, if I'm reading a Bible and I'm well informed about the Bible, and then I see things, I'm like, this is against the Bible, it's not on scripture. Is it wrong if I talk about that? Okay, ithi ngikutshele something. Uthe thatha, if phakathi kwenu nonke ongenasono makathathe ilitshe yamshaya ecala, kwasho uJesu Kristu. But how can we prevent evil? Athi ongenasono phakathi kwenu makathathe itshe amshaye. Wabuya futhi wathi mina nawe asina right okujajana. iBhayibheli lelo lifundayo. Shuthi ngizama ukukhomba ukuthi at times sifuna ukukhetha iScripture esatisfy thina nezinto thina esizifunayo, asilandeli. If ever wena uthi kumele silandele iBhayibheli, ne, why ungalilandeli nanokuthi akusindawo yakho? Uyayithola? Angithi fanele ukhumbule one thing, lona iBhayibheli futhi liyakuphendula, lithi bayothi kimi kusasa bebapholisa abantu ngegama lami, ngithi anginazi. Usho ukuthini? Already uNkulunkulu aware ukuthi kunabantu abazosebenza ngezwi lakhe, bathi bapreacha izwi lakhe, mara bayenza into zabo, uyothi akabazi. So bheka Chris, uJesu Kristo makethandazela abantu, mina ngizokutshela ngabafundisi bethu, angibagceki, but izinto ekumele bazilungise. Akekho umfundisi uzochamuka athi ngikuthandazelile waphola, yimi, azishaya isifuba athi yimi engenze ukuthi uphole. But uJesu uthandazela abantu athi ukholo lakho lukusindisile. Akathi yimi, uthi ukholo lakho lukusindisile. Why, like Chris, masenza into ezinhle sifuna ama credit? Why mele sishout? Ngifuna uku-adda kancane kule nto yamasonto. Yabona, ziningi into esizifundile ne-Chris, izinto besingazazi vele. It's not right to judge, it's not right to judge nokugxeka abantu. Mina the way ngibona ngakhona, vele kwamele abantu ba if I see something wrong, abantu kumele bakhuzwe or baboniswe ukuthi laphayana vele, laphayana ku-wrong, kuyabheda lapha, ungayi lapha, kusemlilweni. Abantu kumele baboniswe. Leyo kugxeka vele ku-wrong because abanye abantu baya laphana basuke bafuna impilo. Basuke bafuna ukuphila, bafuna uNkulunkulu, but abanye they don't know what's really happening. Yabo, one thing I actually wanted to mention this, ukuthi one thing nami engiyifunde la through this podcast, indaba zama-idols. I didn't really understand ukuthi worshiping idols, masuyidiga deep, ichaza ukuthini. And what are you inviting? Ichaza ukuthini? Yabo, so yizi izinto abantu engifeel ukuthi vele kumelanga, kumele sistop ukugxeka and teach abantu ukuthi okay, Hallelujah. if ungena esontweni ukubona kuyenziwe 1 2 3, you must know ukuthi kunje, run for your life. So thina into imistake esenze ukugxeka kakhulu, ukugxeka nje, ukukhuluma izinto abanye sizikhuluma without facts. Siyakhuluma because sizwe thiwa kude lapha kuyabheda, asazi ukuthi kuyenzakalani really. And Uganda, you're right. That's what I was telling my baby mama, uyesonto kwelinye isonto le kusetshenziswa amanzi, so it's like ngicela uphathe umntwana because siye emanzini. So I explained to her ukuthi what is going on, why is going to the, and it's like, I mean, abengingazi kangisayi. But I didn't fight her. I didn't. I said, no, I'm not running away ukuthi ngibalekele ukuthi ngasali nomntwana. It's fine, I can. We can bring umntwana, but I want to tell you what are you going to do there and what are you inviting in your life. Then I explain, if you go, this is this is this is this, and he end up saying, hey, angisayi ke mina, bengingayazi leyo nto leyo. And I said, you have to read the Bible. Yazi, Then he end up not going. Yazi Chris, ne, manga notice something, ne, iSouth Africa iphethwe iChristianity. Most abantu eSouth Africa, they be ama believers, uyathola? That's why ngithi kuwe mina lena siyibeka even kuwa ama Christian, even nawo ama lento, ama yini laba abanye lapha, ama Muslim, ukuthi if like sifuna icountry ukuthi be sharp, let us pray for upresident wethu angabi the don, angabi the new don, abe ubaba sendlini nje, uyabona? Yes, uyathola? Then sithandazele futhi nabafundisi bethu ukuthi, because of ngizokutshela something wena Chris, thina sinalomkhuba lokuthi if ever you do good, us applaud, but instead we questioning, uyathola? We have done good. The only thing that we must do, we must applaud ukuthi yes, you have done it, yes, bravo, yes. But no, we come with many questions, and ama-question akhona angekho right. Ngikutshela ukuthi yabona namanje lento engikutshela yona, there may come a question ukuthi ubani. There will be somebody who will be going to my status, abheke ukuthi is it I've got any degree na. If I don't have, like, you'll see, you'll hear after my insult. Nanokuthi uhlala kuphi, if ever uhlala eSoweto, uhlala laphana e-backroomini, usual manje sebathi i-backroom, mawuhlala e-backroomini, ah, lo uyabheda. Uyayithola lento le? Njengoba ngizama ukukutshela wena Chris ukuthi mfethu, ukuphuma ejele akusukuthi yonke into seyi-right, but ukuthi mawuhleli ejele uthola lento ebathi hour lebe ngikutshela ngayo mfethu, i-hour ukuhlala uke uzibuze ukuthi wena enhleke ufuna ini, ufuna ukuba yini empilweni yakho la eSoweto or la eSoweto. Enteke abantu bahlala babhizi, lento bengisatshela, abantu bahlala babhizi. Uyasithola isikhathi sokuhlala nje Chris, uhlala ukuzicabanga ukuthi okay, kahle kahle mina nguChris, ngizeleni kahle kahle emhlabeni? Leso sikhathi anesitholo, you always busy. Isikhathi sakho as a person siyafuneka. That's why abelungu, uzobona ngathi abelungu bahlakaniphile. Why? Because of they go bazihlalele endaweni equiet la bathola khona isikhathi soku-execute ama-plans abo kahle nokuthola ukuthi bona bafunani. Thina we are always busy, and ububhizi bethu abusibuyiseli next. Uyathola ijele wena Chris, kunabantu one, kunabantu abasebenza ejele, umama nobaba banemindeni yabo, bagada iziboshwa ezenza enhle, ezenza iminyaka enzima, abanye ama serial killer, amanye ama rapists, abanye bayenza ezinye izinto ezinzima. Uyathola, basiza i-community, but uke wabona wena ba-uploadiwa ukuthi they have done enhle, khona into enhle bayenzayo? No. Yazi uzwa kuphi? Uzozwa makuthiwa isiboshwa sibalekile, ukuthi labantu bayabheda, bathatha intshontsho. Bheka ama traffic cop in the road, ama traffic cop awavelanga athatha intshontsho emuntwini. Athathe intshontsho umuntu obeka nemali eningi, babambe yena angaphethanga amaphepha afanele, acela, bancenga ukuthi bafethu, ngiyacela, ngicela ningizweleni, bambani la, ningiyekeni. So ama traffic cop abona okay, most majority abantu abangenazinto ezi-right abodakhi mfethu. Uyangithola? So udakhi make chamuka, siyazi ukuthi kunzima, abodakhi bahlupheka. Nanku uyachamuka ngesituruza sakhe, yes, kunento wrong, uyakhala yini? Kumele uchubeke umbhale lelo thikithi le 1005 owazi kahle noma umbhekile ukuthi angeke abe nayo, or kunokuthi uthathe le 20 rand anayo ecaleni. Izinto zenziwa yithi, but sizozigceka mazenziwa umunye umuntu, mara mazifavor wena zi right. Uyayithola ukuthi njani? Sinamakliniki la Chris, azikhulunywa lezi zinto lezi. Sinamakliniki, amakliniki ethu kusebenza inesi eyi-1. Abantu bangene ekliniki bayi-50, balithuke ukuthi alisebenzi. Uyi-1 umntana, abantu sacrifice her life for ukuthi uzosiza i-community, bamthuke bathi akasebenzi. But ukuthi abantu balwele ukuthi mabasilethela amanye amanesi, basilethela abo doctor, ha a bathuka lamanesi langa. Uzouza bakutshela ukuthi hayi, ikolo zala lokishini azisebenzi, basho kanjalo, but hayi, lokishini, it's better take my child to the multiracial schools. It's what are they saying there? Yes, there they are paying ne. Mara la ikasi la bahluleka ukutshela abantwana babo ukuthi kumele bagcoke kahle, babe clean. Mara make funde eJozi babagcokisa kahle, agcoke umntwana abe representable, but siyahluleka. Uyayithola? But we pay money ukuthi baye lena, and mabefunda le egele zaseJozi siyabhadala Chris, siyabagcokisa kahle. So why singazami kulesi esinaso, lezi leza la eshoni bazame? Firstly Chris, angeke ufune ukufoster yonke into kuma mistress ukuthi akwenzele yonke into ngomntanakho. Mabe bathuka abantwana bakho, makecale athi udiscipline umntwana, uyagijima wena uzothembisa umistress ubuheavy, umthembise le way uzombulala ngakhona, mara uyozama ugroom umntanakho for the better future. Asizibheki lezo zinto. That's why ngibuyela back to ukuthi, that's why ngithi mina lana siphila isigangsterism. Yonke into, uyayithola, sifuna izinto mazifavor thina, mazingafavor thina hayi. Uyayibona lonto le? So impilo wena Chris inzima ngangokuthi no way ukuthi ngathi ngiphume enjanjasini yonke into yami evele ibe sharp. Izoba sharp kanjani nihluleka like bona abantu bangaphandle, bona self bahluleka, uyathola? So mara into esi-emphasizayo nawe and then ukuthi ijele linzima ne, mara izinto ezinhle ezenziwa ejele, like masizothi ijele linzima Chris, kusho ukuthi nina nithi mina mangiphuma ejele kumele abantwana bangisabe, ngingasondeli kubo. Sinabantu Chris, like uphume ejele, ngifike endlini, mina ngafika endlini Chris, abantwana bakabhuti wami bacala bathi mina abaphili kamnandi makhona mina. Mina mele ngicoshwe kithi, mele ngiyephi? Mele ngiyephi? Mele ngicoshwe, ba feel uncomfortable, abaphili kamnandi sekukhona mina. Awukakenzi nix. Angenzanga nex wrong, mele ngihambe kithi kusale bona. So bafethu, like kumanje wena Chris, bheka kuza ama election ne Chris, sinenkinga esowethu. Uyazi ukuthi kubhlungu kanjani Chris ukubona indlu yakini ibhalwe "not for sale"? Ngiyayazi leyo nto bafethu. Indlu yakini bayibhale ngepende emhlophe "not for sale". Abayibhali mahala, bayibhala ngoba khona abantu abazokutshela ukuthi siyithengile yethu, mara abantu bahlala phakathi. But igovernment yethu ayi-appointanga nomuntu oyi-one ukuthi emfethu awudile ngalento aseSoweto, ento ekawudile nje ngeSoweto, izindlu zaseSoweto awudile ngazo, sithole inkinga yalento le ukuthi yini. Abantu bathola izindlu, igovernment ikuphila i-RDP, uyaphuma la endlini ushiya umfowenu la endlini, but still wena une-RDP yakho, ulwisa umfowenu ngendlu yena ukuthi ahlale kuphi bafowethu. Bafethu, kanti like shuthi that's why ngithi mina bafethu, like ngikhuluma ngeinto zonke ezikuaffectayo. Sengiphumile ngaphandle mara ngikhona ukuthula. Mina mangiphuma bekumele ngabe ngomunye umfundisi odangerous Chris, ngokutshela iqiniso. uNkulunkulu ukhona. God is grace bafethu, God is great. uNkulunkulu ukhona. Ejele mina ngisurvive uNkulunkulu, bengasiclever. uNkulunkulu bekahlala la next to mina. I was preaching the word, ngitshela abantu ngoNkulunkulu, but bheka today, yazi ngithe mangifika ngaphandle kwenzakala mawuthi you preach the word, umuntu ubheka indlela opreacha ngayo, ubheka kahle ukuthi hayi, ngathi uyamqindezela, ngathi abantu bazothanda wena, while wena uze ngokuzopreacha iword. Chris, sonke sisesibhedlela, but thina sikhona ukubona omunye umuntu ukuthi uyagula, mara nawe uyagula. Now ne-drip. Uyazi ukuthi aba yes, uyazi ukuthi abantu banokukuhleka, unokukuhleka umuntu athatha ipilisi lakhe aliphuza, but ahleke wena ukuthi uphuza ipilisi. Do you know that? Yes. So that's why mina ngikhala kakhulu, abantu engikhala kakhulu wena mfethu ngabo abafundisi. They can change this, they've got the power, uNkulunkulu ubanikezile, uyathola? If ever bona mabengakhona ukukhuluma ngezwi linye, uyathola? And ngizokutshela one thing, ukuba mfundisi akusukuya lapha evarsity uthi uyofundela yini, theology yini, akusubufundisi lokho. Uyofundela into zakho zolwazi. Umfundisi ukubizwa, mase sowuya evarsity uyofunda, usuku upgrade iknowledge mhlambe, uyathola? Ubufundisi is something that comes within. You can't study God. Uyathola? You can, my brother, ngoba la kufanele ube nozwelo khona ngeke ube nalo. You won't feel anything for anybody because of wena ufundile, wena usemsebenzini, uyathola? But mawuNkulunkulu make kugcoba athi uba umfundisi, ukunikeza wonke ama qualities adingekayo kuwe as umfundisi. uJesu bekangahambi ngama le moto zene edurayo, bekacolela ukufaka amachapha chapha. But mawuzoyikhuluma leyo, okay, we understand life has changed, but abafundisi bethu bahlala le masawabusini, kumele athengelwe ipetrol, kumele athengelwe indlu, kumele abantwana bakhe bafunde ku the best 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 schools. I think on that one I can comment because umfundisi vele mina, according to me, because is saving abantwana bakaNkulunkulu, the church at some point have to contribute. But it's bad when the pastor is saying, "Ngifuna ukuyohlala eSandton, you guys like do it." Hayi, mina ngiyaphilisa vele. Ubizo lwakho kumele likuphilise ane. Hayi, leyo into esiyibona la ngaphandle. Yeah, I'm saying when the pastor is demanding things from the church, I think that is wrong. But the church have to help umfundisi because he's only doing this. Abanye they are not, they are, abanye banesitayela sokujutha ibandla ukuthi linikele. Like ngike ngezwa la le ukuthi wena nje uzoqala unyaka, umuntu nje athathe nje, angazi umsufundisi usuka 10 kuye, but izinto nje bayaba manipulate. Ulathatha umholo wakho oqala kuJanuary, unikela ngawe esontweni. Such things, Joe, having ama speed point emasontweni, ama ATM, awuba forced, but izinto lezo nje. The signs. Hayi. Okay, isonto banokukhetha isiganga ne, bathenga isiganga ne, angithi? Yeah. Bakhi isonto, angithi? So why banga akhi nendlu kamfundisi lapha? Angithi kusese umfundisi webandla? Then why indlu kamfundisi ingabi la egcekeni lesonto? Emsebenzela umphakathi. Kuze masidinga usizo manje sikhona ukuyogogoda lapha, kuze umfundisi mase seka changeile angasese umfundisi, uyathola omunye oba umfundisi naye angene. Yazi, mawungalandelela i-scripture, mawungalandelela izwi ne, hayi ukuthi abafundisi, wena mfethu, nyaba blame abafundisi. Mina kimi bafana, bayafana nabo Moses, uyayithola ukuthi like they are the chosen ones abakhethwa uNkulunkulu ukuthi hambisani izwi lami ebantwini. Mara manje, and at the same time, into engizokutshela yona, angithi bonke abafundisi. That's I was going to because I think at the same time nathi we talk bad ngabafundisi 90% of the time. We never sit down and say they are good pastors. Yeah, but those few Sibabona, sibazi mhlawumbe majority. Into esiyibonayo manje vithi into ebhedayo, majority. Yeah, but the truth is they are good pastors. Yeah, they are, they are. Why we don't talk about the few? We don't know them. Okay, bheka, you want Abantu abaku-spotlight laba, laba esithi esibonayo ukuthi bayabheda, and laba aba-right, the way ngibona khona, laba aba-right vele ngeke ubabone ema-TV, ngeke ubabone kuma-socials ba-stream, angeke ubabone. Like i-majority yalaba aba-right ngeke ubabone bayenza zonke lezi zinto. All right, angazi Laba noma basebhizinisini, laba ba-streamer. Angazi Yeah, noma uyibonile le part le. If ever you remember, uke walibona isonto, uyakhumbula ukuthi uMporo bekayenzani, uPastor Mporo, umrepha, bathi umrepha, uyamkhumbula ubekayenzani? Yeah. Uthi ya, okay, bheka, mawungathatha, mawungabheka uPastor Mporo before, umbheke manje, then uzobona ukuthi you should yazi, uzobonana, uzobona ukuthi somewhere somehow kunento eyenzekile le eyenza ukuthi fanele ayenze izinto right. Ukuthi yazi inkinga yini na bozami, kuNkulunkulu usebenza ngendlela yokuthi uyakunikeza ichance ukuthi yenze izinto ngendlela wena ocabanga ngayo. Ngoba kune judgment day. Uyangithola? Athi yenza izinto ngendlela ucabanga ngayo. Mara mawuhluleka ngenze so. Uyabona wenzani? Mawuhluleka ngenze so. That's why uNkulunkulu onothanda kajaji umuntu. But uhlala avula izandla. Shuthi wamukelekile noma kunini. Uyathola? So like uza kuye mase sowukholelwa kuye ukuthi wena ufuna ukusebenzela yena. Mawungakakholelwa futhi angeke umuzwe alibele akuthuka or akutshela istory ukuthi hey mina ngiye ngakuthandazela waphola, manje sowuhambele ekuzeni, awusezi esontweni. No, make kupholisile, ukupholisile, uyayibona lonto le. So mina bengithi ubheke like mfethu, imihambo yethu kahle kahle ibalulekile. That's why nginokuthi at some point kunabantu abayenza izinto ne ezisharp blind, but bona bangaboni ukuthi bayenza ubuhle ku community. Bona abafundisi phela, ngaphandle kwabafundisi mfethu angeke siphile, honestly. Ngaphandle kwabafundisi i-society izoba doomed, uyathola? Mara abafundisi bethu yilento esiyicelayo ukuthi mbona self mabengabambisana mfethu, bakhulume lizwi linye, singagcekani, singaboni mangabe like in example kunento wrong omunye umfundisi oyiyenzayo, why ungakhukhuni, why ungamlandi njengabafundisi? Izwi lenkosi likhona, nikhulumeni, nibonisaneni, uyathola? My brother, I will continue with this conversation next time. Hallelujah. Yeah. We'll hear on the comment uthanda bathini. Then we'll Hallelujah. Continue with it next time. But all I'm saying is like there are good pastors and there are bad pastors. And as people, we should acknowledge, not like focus on saying, like every time we're waiting pastors to do something wrong and we'll make sure it trends. Oh. And we'll make sure like we talk now, we talk now. Everyone, even the one who's not a Christian, will like, it's my time to talk. You see? But if the pastor is doing something good, everyone's like, okay, you should be doing that. I don't know. He should be doing that, but it's my place ukuthi when the pastor is doing something good, and I'll be like, you should be doing that. Must I not say, hey, man of God, that's great? And when the pastor is doing something good, it's like, yeah, you should be, yeah, do that. It's your job, do that. We don't say thank you. It's like, it's your job. But they are bad pastors. Also. Ngicela ukuceda ngokutshela this thing ne. Ezinye izinto ziba buhlungu. You know why ziba buhlungu kakhulu? Izinto ziba buhlungu make zenziwe upastor. Kakhulu. Ngoba yibo abantu like yiyo i line of defense yethu. Ngizokwenzela like a practical, like an example. Kunalo siso ewavela ku social media, bathi wenzeni, wenzani esontweni. Lo bathi bebabhizi esontweni. Oh, yeah. Yes, yazi inhliziyo yami, yazi mina yababhlungu kuphi ne, ukuthi when the devils attack, everybody ube blind to the extent ukuthi like they didn't see ukuthi la kungene omunye umoya ekumele bona as abo pastor, as abantu besonto bangenelele, kusho ukuthi manje baduduze, uyathola, ukuthi asithi lento i right. But let's talk about it. Let's talk about it. But instead azibayenzeni, all over i-social media ku-South Africa at large bebabangenela. Bro wami, ngizokutshela something ke, udevil akekho, udevil okuyalandela umuntu wakhe, udevil ulandela bona labantu laba nathi esithembele kubo, uyangithola? Ulandela bona bopastor, ushaya bona bopastor, uyangithola? So then mina into engikhalela ithi one, asibagceki abopastor, but sithi abopastor abakhone ukuba namehlo moya, amehlo moya ukuthi ukhona ukubona umoya ungekho right mawuhlasele, nazi ukuthi uthandaziswa kanjani ukuthi lo munye upastor asinde. Uzwile ngomakama ukuthi bathini ngaye, but mawuthi uyamamela, abopastor bakhuluma into zabo. Akekho noyi-one mhlawumbe osenda imessage ukuthi, hey my brother, sinawe lapho, sizokuthandazisa ukuthi udlule mhlawumbe kuleso simo kuso. Izinto esizifunayo, my brother. That's why sinokuthi masikhuluma sithi ubuphasta kahle kahle abufundelwa, isipho osiphiwe, ngoba mawuphiwa leso sipho leso noNkulunkulu uyakupha inhlakanipho yaso, yabona ukuthi fanele usebenze kanjani. That's why uJesu uthe le ndoda mayincamula, make lo munye umfundi wakhe make encamula la ndoda indlebe, wathi thina sili, wayithatha wayibuyisela. Beka promote any peace, akhombisa ukuthi asizanga asilwe thina. Amen. Brother, thank you so much. James, uyawa.